Angaphuma 2013 ejele. Beku 20. Phela mina ngiboshwe nini? Mina ngiboshwe ngo2012. Ngitrayela ngila eSun City. Kuthe mangigwetshwa ngo2014, ngagwetshwa 2014 ngoApril. Ngase ke ngivela idraft ngase ngiyibhalisela ngithi iSun City akulona ijele kahle kahle lokubhantinta. Ijele nje bathi ireserve. Yeah. Kwafika nje kwakulesithathu mangaphosise kwakulesithathu. Sabizwa ebusuku kwathiwa sabizwa amagama kwathiwa ke ngiyahamba siya eBavian la eMamelodi. Hayi nangempela ke ekseni sivuke futhi ekseni saphuma ngo6 nje sahamba. Masifike eBavian angazi kwenzakalani ngoba saba u3 esasala emotweni kwathiwa sina sesiyadlula siyapi sikhalilene ansaya eBavian sasala eBavian basala abantu thina saphi manje siya eZonderwater. Yeah. Masifika lapha namntanami ijele lapho lalimanzonzwana wabona ijele ke leli lase eZonderwater lihlukene kabili mawuqhamuka nje la kukhona imaximum mawudlula bese ngala kube imedium bese kuthi ezansi lapha wombisi. Yeah, yalinywa la sifica vele emfotweni ijele limi manzonzwana ayeseze wehla ngisemzimbeni umphathi wejele ngaleso sikhathi kwakubani kwakumakasana zingakwazani iboshwa kanje ama26 nama28 zakwazani ngathi mangifika ke nowali thuzinzo iziboshwe iningi ngithe mangifika lapha ngasungula ichoral music umculo wamakhwaya uyangizwa ukuthi ngithini ngasungula ichoral music mntanami zazi ke zisho ngesiGreek nesiLatin iziboshwa bekhale ni inyembe zojela besifazane uyangizwa ukuthi ngithini isiGreek wasusazelaphi isiGreek phela mina ngisazelaphi nesiLatin phela mina ngikhulele eMaromeni bengisonto eMaromeni la e7 Oaks Parish ufata kwakubani kwakumeya umlungu waseGerman ngaphansi kwesifunda bishop isaphi saseMarani Hill. Uyangizwa ukuthi ngithini hayi mntanami zazisho iziboshwa mntanami zisho iziboshwa mntanami zisho iziboshwa mntanami bakhale minyembe zojela. Hayibo ngikhumbula kahle kwathi kumncintiswano weprovince edidiyele wonke amajele eprovince wawula eHosi Mampuru. Yilapho safika khona sadlu 1 unumber 2 kwaba ijele laphi kwakwelase Krugersdorp. Uyangizwa ukuthi ngithini sadlula ke manje ziyathi manje ziyoqhuthana amakhizane kephi manje kunational emncintiswaneni kwaNational umncintiswano wawukephi wawusevende eKutama sehlangene eSouth Africa yonke hlangene zonke amajele eSouth Africa. Uyangizwa ukuthi ngithini hayi mntana makangena ngena thina la sizovala umcimbi iperformance yethu angene onke amajele ashaya kuchwaze kodwa kwathi makuzongena ezethu lapho ngikhumbula kahle isude engangiyigqokile ngangigqoka isude eyisikhindi bese kuthi la ibe nani ibe nemkhono emfushane. Uyangizwa ukuthi ngithini vele oconductor vele bagqoka kanjani la ngifake nobhothayi wami omnyama. Yebo hayi mntanami ngake ngale ngase ngiyikhombe zamzasho ngesiLatin zasho ngesiLatin basukuma bonke bama ngeenyawo bathi besababazelo zabuya ngesiGreek ngaleso sikhathi uminister lo wezokuhlunyiswa kwemilo kokubani kwakumnumzana uMichael Masutha wakhala mningi embezi wathi ngeke laba bantu ngeke ake lilandelela udaba la kwathi azikho iziboshwe engacula kahle kanje wathi laba bantu ingelosi phela labantu abona abenzanga lutho banisukela wathi labantu bayasukela zisho mntanami uyangizwa ukuthi ngithini umasiphansi. Hayi umncintiswano ngoba lapho umncintiswano imali ke esasuwina kwakubeka 100,000 number 1 bese kuthi number 2 kube u50,000 wawinwa yijele lapha laseMaritzburg enye prison bese kuthi number 3 uthola umthoba nhliziyo kwa15,000 watholwa yijele laphi esekhunda. Uyangizwa ukuthi ngithini masibuya ke naleyo mali kodwa sagcina sesibuya nemali engango 137,850. Hayi isivela bulengaka lenye phela yayisinikelwa yini izikhulu lezi ezayikade ezobukela umncintiswano nodele bakulokuphosa imali yathi mayibalwa imali yagcina leyo mali seyibafika kubani u137,000 yabuya leyo mali wangibiza umakasana sesibuye nayo makwathiwa le mali yenziwe njani ngathi mina ngicela kuthengwe imifaniswano yethu iqembu ngathi ngenye akuthengelwe yonke imfaniswano wonke amaqembu la ejele abadlali bebhola ababehlomula ngemjezi abasima ingoma bathengelwa ngisho uDabuluzwane
Owenza nowenzana ethi ngisisicathamia ngathi wonke ngoba ngangilwana negangsterism ejele. Ya, ungasafuna ubugebengu. Ngifuna wonke umuntu abe busy, nganginikelela wonke umuntu. Kukhona nalabantu ukuthi umuntu mhlawumbe uyagula, akabonwa umuntu wakubo kanti ngathi isikhwama lesokulekelela abantu abanjalo. Emveni kwalokho komfethu ungathandwa ke ejele. Mina bese ngithithwa ngathi ngujele. Wawusungathi mina ngumholi wazo zonke ibosho ngoba yonke into nento ngisho la ngingahlali khona ngisho maximum mina ngise medium kodwa ngisho into eyenzeke maximum yayibikelwa mina ngihambe ngiyongenelela ngiyoxazulula kwaze la kwasuka khona kumona kwezinye izibosho lezi eyishaya umthetho omunye nje wazi washo nokusho oyela kuma 26 wathi okokuqala mina ngifike nomculo wabafazi okwathi wakwawuzwaphi indoda ecula umculo wamakhwaya uyangizwa ukuthi ngithini ngaleso sikhathi vele abantu abasayinakile inombolo wathi awuzongikhombisa ngaleso sikhathi ngikhumbula kahle kwaku 3 ikhathi ekseni ngigeza ijelekela lapha belivulwa ngo5:30 ngoba ngo5:30 bephuma abantu abasebenza laba abakhukudla kweinkomo babuye ngo9:30 ekseni bese kuba yini kral laba abasebenza emasimini baphuma ngo5:30 babuye ngo9 bese kuba yithi esisengawo mina ngisebenza ngobisi edini mangigeza la ngo3 ngathi ngisageza ngezwe ngumuntu esengibhudubeza mangithi ngiyayibuka ingalo zakho lazimaholo engazi ukuthi iuniform yamasosha wayesithukile amathathu agcwele ingalo zonke lezi kwasho ukuthi insipho ngase ngiyigcobile emzimbeni ngaye ngabhinyilika ngashona phansi ngamshaya ngendololwane la enkabeni ngifaka la indololwane enkabeni ngamshaya ngaye waye wakhonkobala waphelelwa amandla waye wakhonkobala wathi sakho